Amandla. Viva Msholozi, viva. Viva MK, viva. Viva APF, viva. Namhlanje umgqibelo wokugcina. Angithi namhlanje umgqibelo wokugcina hlupheka. NgoLwesithathu uNxamalala uzosikhulula. Nalaba abambophayo ngoLwesithathu uzobakhulula. Nalaba abangcolisa igama lakhe ngoLwesithathu uNxamalala uzobakhulula. Nalaba bengasifuni sonke sizokhululeka ngoLwesithathu. Ngisho uMatamela ngoLwesithathu uzokhululwa uNxamalala. Ngisho uMbalula ngoLwesithathu uzokhululwa uNxamalala. Nami-ke lethu njenge-APF singenela ukhetho nje kuphela KwaZulu Natal naseGauteng. Amanye ama-province asivoti. Ngeke silahle ivoti lethu. Angithi amabhalothi mathathu. Thina sisebenzisa ibhalothi elilodwa kuphela. Okusho ukuthi la amanye amabili ayaphi? MK. Viva MK viva! Viva!